unamandla umthandazo wa everyday ekseni, unamandla umthandazo wa everyday before ulale. Ngicela ukuthi ubeke isandla sakhe TV before ubukele uhlelo lwethu ubone ukuthi impilo yakho angeke ishintshe na. I believe ukuthi mawubeka isandla sakhe TV lesikhathi ngikukhulekela impilo yakho izoshintsha whatever situation obhekane nayo. Okungenzeki kubantu kuNkulunkulu kuyenzeka. Baba egameni lakhe linamandla naba abantwana bakhe emakhaya njengamanje besabukela uhlelo lwethu uNkulunkulu wethu. Baba njengamanje ngithumela umlilo vele ezulwini phezulu kweimpilo zabo. uNkulunkulu wethu abagulayo mabasinde, abahluphekile uNkulunkulu wethu basize, abafuna imisebenzi mabahamba bayofuna imisebenzi, abahambe uNkulunkulu wethu bayithola imisebenzi. Ngikhulekela abanamabhizinisi egameni lakho uNkulunkulu wethu, ngikhulekela ingane zesikolo egameni lakho ngegama nangegazi lika Jesu elachitheke esiphambanweni ngenxa yezono zethu ukuze kube phakade naphakade mayishintshe impilo zabantwana bakho egameni lika Jesu waseNazaretha. Amen and amen. uNkulunkulu wethu anibusise nisabukele uhlelo lwethu impilo zenu zishintshe. Ngiyakhola futhi ngiyasho impilo yakho angeke iphinde ifane. God bless you all.